Sanibonani, siyanibingelela bazalwane ngelihle igama lenkosi uJesu Kristu waseNazaretha. Igama lami ukwenza isibongo akacele mntwana kaNkulunkulu okholayo osindisiwe, ngiyamthanda uJesu. Bengisacela lakho ukunimema bafowethu, yinimema enkonzweni enkulu ebizwa the gathering of the remnant. Sibiza insali siyibizela kuJesu, sizoshisa impepho ikhuphuke yoba liphunge limnandi phambi kwesihlalo sikaNkulunkulu. Ke sizwa basezulwini ukuthi basibekeleni for this time, for this generation and for this season. So ke isimemo sami lesi bafowethu, ngicela ukumema wonke umuntu, omama, obaba, intombi, insizwa, wonke umuntu umhlaba wonke waseThekwini nangaphandle, iGoli, Eastern Cape, everyone is invited. We gathering of the remnant izobe ke iseShewudi mhla ka-24 ku-October. Nazi into engiyicelayo, ngicela ukuthi ungiyela lapha ku-Web Tickets uyothenga khona i-ticket. Pick n Pay liyatholakala, eBoxer liyatholakala, Web Tickets uyothenga i-ticket, balithenge online abangcwele. Ongakwazi ukulithenga ngicela aye ku-TikTok wami kwenza cele lapha kwi-bio kukhona i-link ekhona, nakhona i-ticket liyatholakala. Ku-Facebook mawuscrolla lapha kwi-page lami nakhona uzohlangana ne-link, ungene kuyona i-link izokudirect i-link ukuthi uthenge kanjani. Makuwukuthi nalapho awusizakali, ngiyacela ukuthi uzame indlela yokuthi ungi-inbox it either ku-Facebook or ungi-inbox ku-TikTok, bese siyakulekelela ukuthi ukwazi ukuthola i-ticket online. Ithi ethu ami kanje esicela ukuthi abazalwane bawathole as soon as possible before aphele. Sino VVIP 350. Why VVIP 350? Lapha ku VVIP 9 i-city rights, number 1, 2 red carpet, 3 kunama refreshments, ungena udle mahala lapha ku VVIP. Bese kuba khona uVIP. uVIP same seats nama VVIP, but ukudla awungena ngeni, ungena ngeindlela ezithile ozozithola ngokuqhubeka kweprogram yethu sihlela. Bese kuba uGeneral. uGeneral nawo unomnyango wawo ongena ngakhona o150 rand, iVIP i250 rand. So ke siyanicela ukuthi niphume ngobuningi benu nithenga amathikithi. iTheku bafowethu udilika iKapa, sine line up strong ngendlela emangalisayo, sine line up emangalisayo bafowethu okwangempela ngemqambela manga. So ngiyacela ukuthi nifike nize nonke, ama posters oloke ephuma ngamancozincozu enivezele i-line up esinayo. But manje ama posters aphumile, khona nompostoli umbuyazi no Reverend Sokhela, kukhona enokwenza, kukhona eneKapa, kukhona ezophuma khona maduzane enoshoyisa kanye noNokwanda. Bese ke kuba khona nabanye abazoloku beqhamuka until kushaye inyanga ka-October sesikhipha a-final poster. So ke siyacela bafethu ukuthi please share i-poster, ni-share yonke indawo, i-share ku-status sakho, invite and invite and invite. You will enjoy, I promise you. Nimenywa yimina ke ukwenza cele, ngiyanithanda, ngiyanihlonipha. Asibona nemhla ka-24 October. Love you so much.